Kunabantu abayongena emshadweni mhla bayeka ukuma ngabanye. Mhla bathembeka bangenza sengathi isiyohamba emva kwabo. Sibaculele ngoba abasiphakamisanga. Kepha baphakamisiwe kunabantu okuyodingeka bavale imilomo ukuze bezwe uJehova uma ekhuluma nabo. Ngoba akakhulumi uma kusakhuluma. Lalela, kunohlobo lwabantu okuyomele lwehle ukuze bakhushulwe, ngoba uJehova akayithandi into ephezulu, kepha yena uJehova uyamthanda umuntu ophansi nozehlisayo, bese yena eyamthatha embeka phezulu. Lalela, yehla esihlalweni sempakamo ukuze kuhlale uJehova. Akwazi uJehova ukuhlala kulesihlalo nawo ohleli kusona. Uma ukwazi ukuphakamela uJehova, abantu ophila nabo emhlabeni uthi bazokuhlonipha kanjani? Yehla esihlalweni sempakamo. Lalela, ngithi mina, noma ngabe unemali engakanani, noma ungabe umuhle kangakanani, noma unakho konke kuyachichima, noma ngabe uhlonishwa kanjani, noma ngabe ukhuluma wena bese uyalalelwa umhlaba wonke, kodwa uJehova uma engakuzwanga ufana nensimbi encencethayo. Bamba, linda, uzehlise ukuze uJehova akuphakamise. Yehla la ukhona, siyesaba mhla ususwa sekubekwa lo bekade ebukelwa phansi. Ungalingi uzombukela phansi umuntu kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu unecebo ngempilo yakhe. uNkulunkulu uyamthanda umuntu wakhe. Phela khumbula, uJehova uthatha inkinga ayibeke phambi kwesitha. Bakuhleke, bakuhleke, bakuhlebe, bakuhleke, kanti ngaphansi kwakho konke wena uzokwamukeliswa isibusiso, ngoba isibusiso asiphumi isinoma isikanjani, futhi isibusiso asiphumi singafunyelwe, singakafukanyelwe. Ngifuna ukuthi mina kuwe sifana namaqanda efukanyelwe isikhukhukazi ukuze siphume namachwane. Lalela, uJehova akakuchamisela isibusiso sakho namhlanje. Izitha zakho zikhona zibuka, noma uPhenina engabukisa ngenkinga yakho, noma engabukisa ngokuxakeka kwakho, kodwa makusekhona uJehova phezu kwempilo yakho, sokuzwa njalo usuthi, ey Nkosi, nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. God bless you.